Kubingelela baba uDokotela baba Wesizwe baba uJabulile Mfana omuhle njengekhehla lomlungu. Namhlanje sinomelaphi wendabuko ubaba uKhwalo sithi ake sibuye naye kade simgcinile. Siyamuzwa koLawn Park nomhlaba usenentombi eMaritzburg. Ungavuka kusele ngakubonakala eqiwini. Hayi lutho. Sokwenzeka neqiwini. Hayi eqiwini bengikade ngihamba kanje kade ngikolanda ezinye izinto nje bengiyidinga mkhulu. Okay. Kanti hayi ukuthi uhamba uqosha noma yini le udayisela abantu? Hayi lutho. Baba bengelela khehla. Ngiyabengelela obengelelayo nobengelelwa ngikhwalo isibongo. Yebo khehla. Namhlanje kuningi ngifuna sikuthinte emva kokuthi kade sagcina ukuba nawe. Abantu kumanje belinethi izolo kodwa ekhasini begcwele libalele ekhasini ogcwele. Yebo. Laba baphela abantu lapha. Hayi abaphela abantu phela. Imali ukhipha endlini noma lidumisa. Yebo mkhulu. Khuluma nami. Yini oyilungiselele abantu basekhasini? Ngizwile ukuthi kunamafutha ubona ngani masekhona noma mhlambe lelwane benizibulala inhliziyo ama lamafutha khipha amafutha asekhona. Ungasho ukuthi uneniphi esidawani shokunye. Hayi lutho mkhulu akunayo ni best dawana mina ngina amafutha nje omuntu othi mina ngiyagembula ngigembula ekhasini ngigembula nje emissionini ngina amafutha nje ukuthi nje mangabe ugembula nje usebenzisa wona yebo mkhulu umuntu uma yafuna wathola wephi chemist noma usiwafakela ama chemist phela sesokuthiwa senifaka into ama chemist nini anisafuna ukulapha esigodlweni. Hayi mina atholakala kumina nje sigodlweni kumina nje straight hayi ukuthi mhlaba atholakala emakhemesa akukho mina la engifakelela khona mhlaba ayikho ikhemesa sefakele abhali ukuthi abafutha kakhulu yiwo lawo hayi yonke into yami nje uyithola nje kwelami ikhemesa elisube liqondene nami ngifuna siyikhulume lento kunabantu abafuna isibuko esetshenziswa abantu abagembulayo nabantu abahlolayo lesibuko sisebenza ngokufana kwenzeka kanjani kahle la kulesi sibuko lesina esokuhlola asisebenzi ngokufanayo okay nalesi sekulokhonja sokugembula mina ke nginazo zombili nginaso isibuko esalaba abantu laba abagembula like ilokhunjana la abadlala ibhola abadlala inamba nginaso isibuko sabo kuphinde kube nomuntu odena hayi ufuna ukuhlola noma ufuna ukubona nje izinto ezisube nje ziqonene ezisube zenzeka nje empilweni yakhe njengokutshotshwa kwembuzi emakhaya njengokutshotshwa kwembuzi emakhaya njengokutshotshwa kwamafoni endlini ayidingi ukuthi wena ungazi uyohlola kwenye inyanga noma uthwasile noma uthwasanga mangikwenza leso sibuko leso sube wena uzozihlolela wena into yakho uzibonele noma bedlidikazi lakho ngabona noma bedlidikazi ayachiwa nawo no bedlidikazi lapho uzozibonela manje no bayale itshanje zolibona ukuthi bayaliqeda ke ngoku uJo uyanisazi nesitayela anisiqhelanga yebo noma yusile uJo ukuthi efuna bazo style usensazi ke lesi hayi bazokwazi ukuthi nje bakulokhunje nje wena uzozibonela nje yonke nje into ayidingi ukuthi uzoyohlola mangabe ngwakhela nje leso sibuko le zihlukahlukene ziwu2 yilesa imaka umuntu befuna sokugembula uzosithola mawufuna sokugembula uzosithola kumina mawufuna ukubuka inkinga zakho mawufuna ukubuka inkinga zakho ngaphandle ukuthi uzohamba uyohlola nje ezinyangeni sikhona nje sikhona yebo bengifuna siyicacise lapho kungabe sathi into eyodwa asikhulume intambo yezitha utheni ngayo intambo yezitha mkhulu ikhona mkhulu intambo yezitha eyama intambo yezitha ihluke ngokuthi mangaba ngiyakha mina ngiyifake ilokhonjana izinyo lengwenya ngiyifake izinyo lemboma imvubu ngoba kunabantu othola ukuthi wena dokotela unengane yabona ingane yakho iyafunda ifunda lapha ezikoleni kulesikhathi samanje sekunalento singayibiza ukuthi iyimimoya emibi mangaba siyihloniphise kodwa nje phecelezi singayibiza ukuthi isatanism so kulabo abantu la bathola ukuthi ke banezingane nje nabantu nje abanezitha ingane nje ezifundayo nje ezikoleni eziningi zingakwazi ukuthi zilekeleleke zingahaqwa ile mimoya esube ikhona mhlambe isebenza indlela yayo nayo ukuthi igweba ngeyayo indlela so isube ilawula leso simo saleyo mimoya ekanjalo isibambelelo sasakhe noma babuya bothi ayingeke lento lena yengilibazisa isibambelelo omkhulu
angeke ngize ngisiye ukusakha ngiyasakha nje futhi ke abantu nje sebesincome kakhulu sona nje sibambelela ngiyasakha nje sibambelela nje sigcobayo nje la emashiyeni esingena ngamehlo makuwukuthi nje ushela intombi ayikufuni noma ufuna intombi enemali kakhulu mhlambe wena uyabona ukuthi ngeke ize kulalela uyakhona nje ukuthi usebenzise ikwazi ukuthi kulalele qho. Umhungulo sawakha wemali nabantu abafuna imali ngayo yonke indlela. Umhungulo wemali omkhulu ngiyawakha mkhulu. Uyini isigubhu uphondo uyini? Nginayo yonke nje inhlobo yemihungulo, nginayo umhungulo oyisigubhu, nginayo umhungulo owuphondo, nginawo umhungulo nje wemali nje ozokwazi ukuthi ufike wena uma ebhenki ikwazi ukuthi imali futhi ihunguleke ingene esikhwameni kuwena. Okay. No, kulungile Khehla. Sizoqiniseka ke inamba ngoba abantu bathi sisho inamba 0728130765. Iyona le Khehla. Iyona mkhulu. Abantu lupho usuku bazibakufana ngabethotho senkonzweni mhlambe. Angicawu mina bakanfonela nje zonke nje izinsuku Noma yinini. noma yinini nje bangafona mabefuna ukuthi bafone. Namhlanje besinobaba ukhwalo sizosichazela ngomsebenzi omuhla wenzayo namhlanje uthi 0728130765. Siyabonga.